Ngizothanda ukuthi ngubingelele ngiphinde futhi ngikwamukele khona la kuZimi Live. If ufuna ukuhlezi updated ngezinto ezenzeka khona la eMzansi, ungathi subscribe le channel and phinde uklike ibell for ama notification. Namhlanje kwivideo yethu besikhuluma ngeactor ozojoyina Uzalo. Maningi ama-fans ozala adebuza impela ukuthi kanti mapha ama-actor amasha kuZalo. Nakho singabona ama-actor amasha senginesikhathi impela sagcina ukubona ama-actor amasha ejoyina lona Uzalo. Namhlanje ngutholeleke impela indaba ezimnandi ukuthi khona i-actor ozojoyina Uzalo futhi i-actor oyaziyo and kade kule industry yok-actor. Kuvele ezinye indaba ukuthi uSiyabonga Hadebe uyojoyina Uzalo. I hope ukuthi abantu abaningi bamkhumbulayo uSiyabonga Hadebe. Uke wathi impela ukunyamalala impela kwi-TV sangambona isikhathi eside kodwa this time ubuyileke. Sesambona impela kuma drama njengawo lapha no Generations ku Rhythm City na ku Ring of Flies. Maningi nje impela ama drama wa-actela khona la eSouth Africa. Lezi ndaba ke siyithole ku Twitter saphinde futhi sayithola kuwama source alo Uzalo. Into abangayivezanga abavezanga ukuthi uSiyabonga ngahlahla i-character yakhe izobe ibhizi ngani izobe imayelana ngani. Bathe makhamba isikhathi makhona engikutholayo ngizoku-update. Lezi ndaba ezimnandi impela ifuna umbukelo Uzalo ukuthi sesoba ne-character nje because ama-fans ozala amaningi adekhala impela ngama-character amasha. Ithi kahle unyaka 2022 asiboni next mapha ama-character amasha sifuna ukubona ubuso obusha. Naku ubuso obusha impela biyeza kuZalo and uSiyabonga impela i-character impela ne-experience usenesikhathi impela kule industry yok-actor. Bengifuna nje uku-update ngayo indaba yakho uSiyabonga. Uthi ungakhohlwa ukuthi ulike le video engithi ke nje danke ngiyabonga.